Incwadi kaHabakuki. UHabakuki wokuqala. Isiprofetho owasibonayo uHabakuki umprofethi. Ngiyakukuncenga kuze kube nini? Jehova, ungezwa. Ngikhala ngendluzula, ungasindisi, na? Ungiboniselani ububi? Ungibhekise ukukhathazeka na? Ngokuba ukuchitheka nendluzula kuphambi kwami. Kukhona ukulwa. Ukuxabana kuyaqhamuka. Ngalokho umthetho uba buthakathaka. Nokwahlulela akuphumi kuze kube nini? Ngokuba omubi uhaqa olungileyo. Ngalokho ukwahlulela kuphuma kuhlanekezelwe. Bonani phakathi kwabezizwe. Nibheke. Nimangale nokumangala. Ngokuba wenza isenzo ezinsukwini zenu, eningayikukholwa yiso, lapho silandwa. Ngokuba bhekani, ngiyavusa amaKaledi, isizwe esibabayo nesiphulukundlelayo, esidabula ebubanzini bomhlaba, ukuyokudla izindawo zokuhlala ezingeyizo ezaso. Siyethusa, siyesabeka. Kuphuma kuso ukwahlulela kwaso nesithunzi saso. Amahhashi aso anejubane kunezingwe, anonya kunezimpisi zakusihlwa. Abamahhashi baso bayaqinisela. Yebo, bavela kude abamahhashi baso. Bandiza njengokhozi oluphuthuma ukudla. Zonke zifikela indluzula. Ubuso bazo bujonga phambili. Zibutha abathunjwa njengesihlabathi. Yebo, sibhinqa amakhosi. Nababusi balusulu kuso. Sihleka zonke izinqaba. Sinqwabela uthuli, sizithathe. Bese sikhukhula njengomoya, sidlule. Sizitholele icala. Sona esimandla aso anguNkulunkulu waso. Wena Jehova Nkulunkulu wami, ongcwele, awungowasendulo na? Asiyikufa. Jehova, usinqumele ukwahlulelwa. Wena Dwala, usimisele ukujeziswa. Wena omehlo akho ahlambulukile ukuba ungaboni okubi. Ungenakubheka ukuhlanekezela. Ubhekelani abakhohlisayo? Uthulelani lapho omubi egwinya olungileyo kunaye? Wenze abantu babe njengezinhlanzi zaselwandle, njengezilwanyana ezinwabuzelayo ezingenambusi phezu kwazo na? Uyabakhipha bonke ngodobo, abadonse ngenetha, ababuthe ngenetha lakhe elihudulwayo. Ngalokho uyathokoza, uyajabula. Ngalokho uyahlabela inetha lakhe, ashisele inetha lakhe elihudulwayo impepho. Ngokuba isabelo sakhe siyanona ngakho, kube mnandi ukudla kwakhe. Ngalokho uyakuthulula inetha lakhe, abulale njalo izizwe ngokunganqamukiyo na? UHabakuki wesibili. Ngiyakuma endaweni yami yokulinda, ngicule enqabeni, ngikhangele ukubona ukuthi uyakukhulumani kimi, nokuthi ngiyakuphendulani ngokusola kwami. UJehova wangiphendula wathi, Wulobe umbono, uwuqophe ezibhebheni ukuba kufundwe kalula. Ngokuba umbono usengowesikhathi esimisiweyo. Uphuthuma ekupheleni, awuyikukhohlisa. Noma ulibala, wulindele. Ngokuba uyakufika nokufika. Awuyikwephuza. Bheka, umphefumulo wakhe uziphakamisile. Awuqotho phakathi kwakhe. Kepha olungileyo uzakuphila ngokukholwa kwakhe. Yebo, iwayini liyakhohlisa. Lingumuntu okhukhumeleyo ongayikuma. Owandisa ukufisa kwakhe njengendawo yabafileyo. Unjengokufa, akasuthi. Uyazibuthela zonke izizwe. Uziqoqela bonke abantu. Bona abayikuphakamisa isaga nomfanekiso wemfumbe ngaye, bathi, Wokuyena owandisa okungesikho okwakhe. Koze kube nini na? Nozisindisa ngezibambiso. Abayikuvuka ngokuzumayo abakulumayo, bavuke abakuthuthumelisayo. Ube yimpango yabo, na? Ngokuba wena uphangile izizwe eziningi. Bonke abanye abantu bayakuphanga wena. Ngenxa yezingazi zabantu nendluzula eyenziwe ezweni, nasemzini, nakubo bonke abakhe kuwo. Wokozuzela indlu yakhe inzuzo embi. Ukuba abeke isidleke sakhe phezulu ukuyophulwa esandleni sobubi. Ucebele indlu yakho okubi ngokuchitha abantu abaningi. Wona kuwo umphefumulo wakho. Ngokuba amatshe ayakukhala esodongeni. Nomshayo uyakuwaphendula usemithini. Wokowakha umuzi ngezingazi, aqinise idolobha ngobubi. Bheka, akuveli kuJehova Sebawoti, ukuthi abantu bakhandlekela umlilo, izizwe zizikhathaze ngokuyize na? Ngokuba umhlaba uyakugcwala ukwazi inkazimulo kaJehova, njengamanzi asibekela ulwandle. Wokomphuzisa umngane wakhe, axube nokufutheka amdakise, ukuze abuke ubunqunu bakhe. Uyakusuthiswa ngehlazo esikhundleni senkazimulo. Uphuze nawe, wambule ijwabu. Indebe yesandla sokunene sikaJehova siphendulelwe kuwe, kube yihlazo phezu kodumo lwakho. Ngokuba indluzula eyenziwe eLebanoni iyakukusibekela, ukuchithwa kwezilwane kukwesabise. Ngenxa yezingazi zabantu nendluzula eyenziwe ezweni, nasemzini, nakubo bonke abakhe kuwo. Sisizani isithombe esibaziweyo, lokhu umbumbi waso esibaza, nesithombe esibunjiweyo nomfundisi wamanga, lokhu umbumbi waso ethemba kuso, ukuze enze izithombe eziyizimungulu na? Wokoshoyo kumuthi ukuthi, Vuka, nakulo itshe eliyisimungulu, Phaphama. Lokhu kungafundisa na? Bheka, kunamekwe ngegolide nangesiliva, kungekho neze umoya phakathi kwakho. Kepha uJehova usethempelini lakhe elingcwele. Thula phambi kwakhe, mhlaba wonke. UHabakuki wesithathu. Umkhuleko kaHabakuki umprofethi ngeShigiyonothi. Jehova, ngizwile umbiko ngawe, ngiyesaba izenzo zakho. Zivuselele phakathi kwale minyaka, wenze ukuba zaziwe kule minyaka. Ukhumbule umusa nasolakeni. UNkulunkulu uvela eThemani, oNgcwele uphuma entabeni yasePharani. Sela. Udumo lwakhe lusibekela amazulu, nomhlaba ugcwele indumiso yakhe. Kuqhamuka ukubengezela kunjengokukhanya. Imisebe ivela esandleni sakhe, efihla lapho amandla akhe. Ngaphambi kwakhe kuhamba isifo, amalangabi aphuma ezinyathelweni zakhe. Uyema, uzamazamisa umhlaba. Ubuka, uthuthumelisa izizwe. Izintaba zaphakade ziyahlakazwa, namagquma amandulo akhothama yizindlela zakhe zaphakade. Ngibona amatende aseKushani ephansi kosizi. Izilenge zezwe lakwaMidiyani ziyathuthumela. UJehova uyathukuthelela imifula na? Ulaka lwakho luvuthela imifula, nentukuthelo yakho ulwandle. Lokhu ukhwele amahhashi akho, nezinqola zakho zokunqoba na? Umnsalo wakho uvele obala, wambuliwe, usuthile ngemicibisholo yesambo sakho. Sela. Uqhekeza umhlaba ube yimifula. Izintaba ziyakubona, zithuthumele. Isikhukhula samanzi siyadlula. Uthwa luzwakalisa izwi lalo, luphakamisela phezulu izandla zalo. Ilanga nenyanga kwema endaweni yakho, ngokukhanya kwemicibisholo yakho egijimayo, nangokubengezela kwemikhonto yakho ecwebezelayo. Udabula umhlaba ngokuthukuthela, ubhula izizwe ngolaka. Uphumela ukusindiswa kwabantu bakho, yebo, ukusindiswa kogcotshiweyo wakho. Uphohloza uphahla endlini yababi, wambula isisekelo kuze kube sentanyeni. Sela. Ugwaza ikhanda lomholi wabo ngeyakhe imicibisholo, lapho besondela njengesivunguvungu ukungihlakaza, bejabula njengabayakudla ompofu ngasese. Unyathela ulwandle ngamahhashi akho, inqaba yamanzi amaningi. Ngiyezwa, kuyathuthumela okuphakathi kwami. Izindebe zami ziyaqhaqhazela ngenhlokomo. Ukubola kungena emathanjeni ami. Ngithuthumela endaweni lapha ngimi khona. Ngilindela usuku lokuhlupheka ukuze kukhuphuke lokhu okuyakucindezela abantu. Noma umkhiwane ungakhahleli, kungabikho izithelo emvinini. Umsebenzi womnqumo uphuthe, amasimu angavezi ukudla. Izimvu zinqunywe esibayeni, kungabikho nkomo ezibayeni. Nokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova, ngijabulele uNkulunkulu wokusindiswa kwami. UJehova, iNkosi yami, ungamandla ami. Wenza izinyawo zami zibe njengezezindluzelekazi, angenze ukuba ngihambe ezindaweni zami eziphakemeyo. Kumholi wokuhlabelela. Ngogubhu.